Siyabingelela inkosi masikhuleke sithandaze. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha yaseBuhleni unyazo lwezulu. Amen. Zihlobo zami ezinhle enkosini, siphambi kaNkulunkulu unyazo. Ngicela Nkosi uqede umkhuhlane ongibambile. Nginomkhuhlane angilalisile phansi kodwa ngiyazizwa ukuthi angikho right. uNkulunkulu namhlanje uphezu kwentaba ufudu. Igama lomdabu lale ntaba kusofudu. Elifikile kuthiwa kuseTaferkop, elehle ezulwini kwakuthiwa kusesabelweni. Alibonge unyazo lwezulu. Ewe maNazaretha, thethu iqala ngesonto elahlulo baba kwathetha uNkulunkulu wabageza amabutho. Ogeza nesizwe sonke esasemboni esaseMangangeni. Amen. Kuyoba umuntu uthi uyophinda athatha umkhonto agwaze omunye. Kodwa kuyofuna mecabanga ukuthatha umkhonto abusha ingqondo mhlambe lesa sandla esangigeza ngalela langa ngiyophinda ngisithathiwe. Siyabonga Nkosi, siswele zona ezokubonga. Ngoba impendulo ukubona ukuzibona unyazo uNkulunkulu luhlambulula amabutho lelageza amabutho athethelelana aqhawulana amakhosi. Ngesonto kwalalwa impendulo lapha ebiyezwe lapha yaqhuma eJudiya enkosini yakwaNzuza iqhuma entombazaneni kumakoti wakwaNgidi. Wafona ekuseni ngo4 sihlala endlini eyodwa lapha. Wathi bhuti bekwenzekani? Ngivuka nothingo. Akhona amakholo endlini. Amen. eJudiya angikhulumi la kwaMamdekazi. Uthi umakoti wangithi ngivuka nothingo ngilibona ligeza amabutho. Nikuphi abegeza apha amabutho na? Wena njalo awunikelanga. Futhi awuzange uzoyihluphe. Futhi awuzange uzuyikhathaze. Ibuyileke impendulo. Uma kukuthi kabakini awuzange unaka ukusondela kuNkulunkulu ngesonto, uyophinda usondele ubani obekuphelezela ngalelo langa. Impendulo ithi umama wangithi nomakoti wangithi eJudiya, bhuti ngivuka nothingo ngilibona ligeza amabutho. Nikuphi nomhlangano? Uthi kungithi induna yasophindweni ithi hayi seTaferkop lento eyibonile ubona into ade yenzeka lapha izolo emini. Amen. Sonke uNkulunkulu njalo thina bangcwela libonga unyazo. Asimdingi thina lo uNkulunkulu oshesha ukuzwa kodwa abe nenkinga ukuphendula. Ababe khona lapha ngesonto babona inkinga. Wakhala insizwa athi hawa lenzeke iphutha. Akabezwanga amaphoyisa kaHulumeni azogada laba bantu. Nawo bezishishile beyakubaba beshishika ngempela ubona ukuthi abadlala laba bantu. Hawu amaphoyisa kaHulumeni abiziwe futhi loluthango lukhonkolo ngeke kuphume ngisho yedwa umuntu la. Ewe maNazaretha esefikile uNkulunkulu unyazo. Amen. Angazi ngizokhuluma ongajwayelekile. Bengicela ukuthi uma kukhona umuntu ongaboni kahle onyazeni. Hayi. Ungaze nje.
sizwe nenhlobo ephefumulo oyifakile uyikhulekele nje udedele ublood usiyeke thina nonyazi. Amen. Ngoba soba nenkingi masoze iphefumulo oyifakile. Ingqikithi yosuku esingayo namhlanje ibandla lamaNazaretha aseBuhleni eliholwa unyazi lwezulu noma liphethe unyazi lwezulu lugubha 110 years. Amen. Ibandla labakhona lo mashi owekhulu umNazaretha babakhona ubhombela afunga ngabo. Silo kuhle njalo. Angcono bani uphethe igusha la kuyihlabela bese thatha noma umlenze anika omunye nalwane komunye umlenze. Akwazi ukubona inhlanhla engaka. Esibhalweni asithola ukuthi uKristu wahlala uKristu 110 years. Angazi nomuntu angifundile kodwa esibhalweni akukho lokho. Ushembe usehlalile 110 years nebandla lamaNazaretha. Amen. Bekudinga nobani azibongene. Athi Nkosi ngiyabonga. Ake siphenye amakhulu nje amabili akanalutho. Inhliziyo yami namhlanje ngithanda ukukhuluma ngezwi ngoba abantu emhlabeni abanendaba nezwi. Izwi lafika kuShembe ekwamzazela kwaceza lathi Shembe suka lapho uhambe uyokwakha ezweni lasenhla okhalweni lwakho kunobungcwele. Sikhuluma ngezwi. Wathutha uShembe okwakha enhla yafika inkosi yamaNazaretha kwafika ugagane lokubathiya inkunzi ehlaba ezinye emantshwebeni yakhula kanye nezingane zonke yelusa kanye nezingane zonke zaphodonga inkomo zeyibumba zilusile izingane zonke nobhombele phakathi kwazo zingaboni izingane ezihlezi nomuntu omdala zona zizingane zahlala nobhombela ubhombela wayikhombisa ukuthi imdala ayiveza isayini zabumba inkomo naye ubhombela wabumba ezakhe zobumba zayiphusha lezi ngezandla ubhombelo imemeza ngezwi zahamba ubumba akabona uNkulunkulu. Amen. Umehluko kwasekuthenini inkomo ngifuna izwe kahle lento asikhulumi ngenkomo sikhuluma ngenkomo ezibunjwe sikhuluma ngenkomo ezibunjwe ngezandla lezi ezibunjwa zingane mazelusile zebumba ukuthi ingane zamanje ayiselusi seyihlala ecrash izwe selihle. Ngalesikhathi kubuka inkomo zobumba ingane nobani ithi yamimise kahle namimise sasisho njalo thina enkomweni. Hawo mayikhuza ubhombele zakhe zinyakaze ihambe lezi ingane eyihamba nobhombela umuntu omdala zikabona zikanyakazi zona. Ayi maNazaretha lethi lizwi likaSimakade akunina abantu